Na umuthi ozokulapha kunomehluko phakathi kwabantu abakulahlile nabazokulahla nabangayi la uyakhona nabaya la uya ngakhona. Angiphinde lento, kunomehluko phakathi kwabantu abakulahlile nabantu abangayi la uyakhona nabantu abaya la uya ngakhona. Before ukhale kakhulu, before ushintshe i-direction, before ume empilweni ongazazi kumele ubhekephi, before ube naleyo nzondo, understand ukuthi labantu abathi othi bakulahlile babeya la uyakhona yini. Kungenzeka kwase kuphela uhambo labo base befikile bona la beyakhona kanti wena usaqhubeka la uyakhona. Wena ulahlwanga phela nje, umehluko ukuthi labantu obuhamba nabo bese befikile la beyakhona wena usaqhubeka. Usazobathola abanye ngaphambili abaya la uya ngakhona, futhi usazobathola ngaphambili abantu abaya la uya khona, futhi noma ungabatholanga ngaphambili abantu abaya la uya khona kodwa qhubeka kuye la uya khona. Kunomehluko phakathi kwabantu abangayi la uya khona abashintshe nje direction. Nisuke endaweni eyodwa kodwa bashintshe direction, hayi ngoba bekulahlile bashintshe nje i-direction. Abantu abokulahla empilweni abantu abaya la uya khona. Qaphela ukuthi abantu ohamba nabo abantu abaya la uya khona noma abantu abaya la uya ngakhona noma abantu abangayi la uya khona. God bless you. Mile njalo uyabathwala bakhe.